understand ukuthi uphatha kanjani. Ngiyabonga. Siyabonga. Ukhona umfundisi waphendula. Mas qaqeda ukuphendula soyama ifoni. Asathe lo then umfundisi waphendula. Hallelujah. Amen. Manje ngihlola kanjani ukuthi inzima ukuthi umngane wami ngempela noma impisi igqoka isikhumba senu mhlawumbe izofuna igroup iphume esakeni into enjalo nje fikela lapho how do I foresee ukuthi awuhambe uyobhukana usibanibani yabona ekwenza kuphela mhlawumbe yabo mhlawumbe isikhona Hai brother, onde mama disse, ama onde se mama se muda na bazana. Essa fala desenha, como show. Agora, eu tô lembrando. Yakela ngiphendule umfundisi wokuqala about giving and then the communication lesikubayini. Yeah, mfundisi ngiyafisa ukusho ukuthi udadewethu ngiyazwelana naye kakhulu. Humanly speaking, ngingasho ukuthi uyafisa nawe kwesinye isikhathi so much as njengoba usisi eyibeka ukuthi bengenzeli ukuthi ngibenefit, but yeah, somehow ngiyafisa nami ukubona ama-fruits aloko ebekade ngikwenza kuyena. But ngathi i-encouragement kungaba sekutheni oqala ngenzela udumo likaNkulunkulu. 1 Corinthians 10:31 noma nenzani noma nidla noma niphuza noma nenzani konke kwenzeleni udumo likaNkulunkulu. Angenzanga into eyize ngokuba sacrificial, uNkulunkulu ukhazimulisekile and ngelinye ilanga uNkulunkulu uyothola udumo ngalokho. Mhlambe lezo ndlela lezo ngaba yindlela zokudila ne disappointment. So mina ngathi mawuzwa ukuthi khala ungayivalela ukhale udile nokuthi angamkiliswanga la bengidinga khona, mase uqedile ukuyivalela wakhala bese uyabuya futhi uyoqhubeka nokwenza izinto uzenzela udumo likaNkulunkulu. So akusho ukuthi ulahlekelwe, i-sacrifice bazalwana ikona ukulahlekelwa. uNkulunkulu ngelinye ilanga uyosinikeza umvuzo ngama-sacrifices esiwenzile. Even emshadweni qhubeka nje wenze i-sacrifice noma ngakuthiwa kuthatha 10 years ukuthi wena kuphela wenza ama-sacrifices. Mawuzizwe ngathi uyaphoxeka akukho wrong ukukhala bese uyaphinda uyaqhubeka futhi nokwenza ama-sacrifices uwenzele udumo likaNkulunkulu. Yanikhuthaza. Yes, ayifuna abuye usisi because iyanikhuthaza indlela uCekwane ayibeka ngayo. Nanizofunda nje uHebrews 6 verse 10 uthi ngokuba uNkulunkulu akasiye ongalungile ukuba akhohlwe ngumsebenzi wenu nothando enalubonakalisa egameni lakhe, lokhu ngokukhonza abangcwele futhi enisaloko niqhubeka nibakhonza. uNkulunkulu akakhohlwa and uCekwane uyibeka kahle, ndiyayithanda indlela ayibeka ngayo ukuthi awukho wrong ukuthi ubulindele and awukho wrong ukuthi udisappointekile. I think ungarong uma usoconclude lapho ukuthi ndingabe saqhubeka ndenze. Ukuphoxeka siyaphoxeka bazana, you do have expectation from a friendship. Njengoba bengishilo before ndiye ku sacrificial love bengiqale nathi mutual. Ngiyakhumbula manje sithi hamba amacala amabili. Yes, u-sacrificial ungena uma ingekho mutual. My one-sided, that's when one party is sacrificing.
and ucekwana ukuthi nalapho kusekuhle phambi kaNkulunkulu. But ideally bekumele ukuthi mutual friendship kubazalwane, each one uzamela okulunga for omunye. So ukubekezela kuhle na kwe communication, ukubekezela kuhle but nokuinvolve abanye kuhle ukuthi I've been trying to communicate but ayidluli, let me call another sister sizama ucommunicate. Matthew 18 is very good for relationships. Kusisi ngumbuzo obalulekileyo lo, because you never know ukuthi impisi okanye you never know ukuthi ngumshado lo uNkulunkulu uzokubusa ngomshado. Umshado kana limit bazawa ngashada even na 47. Futhi singathokoza kakhulu sisiphiwe sihle uNkulunkulu. So ibalulekile ukuthi as izokwenzeka one besiqeda besike sayisho nobaba ngaphandle mezocela ifriendship yini, if uzocela le friendship lesithetha ngayo bekumele uthi ufisa into enhle bhuti oze bakhona abanye obhuti esontweni endibaziyo yiza, this is a good thing. If usifunela nje friendship, it's only if ufuna more than a friendship apho ngumele ke ngokuqala ukudisena. But if ufuna ifriendship andiyiboni ithuba lawo ichance obuzothi hayi let's just become friend kodwa ngumuntu wesilisa, kumele icace ukuthi injongo inhloso ithini yabo uhlobo lobo. Ofuthi ndiyakhuthaza nakobhuti bebonke kuhle ukuthi inhloso ibe sobala. Iyalimaza into engenanhloso, iyalimaza i-calls ezingenanhloso, i-attention engenanhloso, i-frequency yama-messages engenanhloso, o-WhatsApp i-messages ezininzi engezinanhloso ziyalimaza. So kubalulekile ukuthi uzozifunela nje ubuhlobo, if usifunela ubuhlobo bakhona obhuti esontweni msiza ababona obhuti, ungaze ubacela ecaleni, Sondlo please approach brother so and so, uSondlo azapproachele establish ubuhlobo naye. If ufuna more then kumele declare ukuthi ufuna more. That's when you involve accountability partners, you involve even umfundisi, because lo muntu ufuna ubudlelwane. But kumele abudeclare, kumele kukhulunywe. Ojika laba enkonzweni bayingozi, balimaza inhliziyo, bashiya izikazi. Ojika amen. Ngicela u-add ngalokhu empendweni usuka yona. What if friendship lo wesilisa you must declare ukuthi uze ngani upfront? What if usafuna ukuzobheka ukuthi ukhonanga ngaphambi kokuthi mhlawumbe ngiphendule lento ngale ndlela le. Kunalento noma lezinto ezimbili, kunalento enyameni siyibiza instinct. Ngesizulu ngithi ebese kuba nalento ebizwa discernment. Right? Instinct it's about the flesh. Discernment is about the spirit. Instinct it's about me. It's all about me. Discernment it's all about God. Instinct it's about feelings. How does it make me feel? How do I feel about this? Discernment it's about holiness. You know. So the feeling says, I need him now. The feeling says, I need her now. The feeling says, the ambience and the atmosphere is conducive. Everything is right. There's a candlelit dinner. All is beautiful. Discernment, it is holiness. Discernment, it is instinct. Discernment, it is. So in answering umfundisi athi ngiyede kulento le umbuka lecela uNkulunkulu akulekelele ukuthi instinct le oyikuwena noma discernment iqala edolweni. Discernment iqala edolweni because noma ungaya kumfundisi uma ungaqalanga edolweni wena uzozwa into kamfundisi iyazwakala le. Yeah, and there's passages I can quote to that. Kumele uqale edolweni wena
ebese mase uya kwabanye abantu njengomfundisi, njengobhrother, njengosister, njengomama wasenkonzweni, le azokunikeza yona izo-corroborate noma izo-affirma lokhu uNkulunkulu aqale wakhomba wena edolweni. So wenze le introspection ukuthi is this instinct or is discernment? So, number 2. It's how do we balance loyalty to a friend with loyalty to Christ? How can unmarried Christians build deep friendships with the opposite sex without creating emotional dependence or leading each other into temptation? How do I lovingly or respectfully correct a friend who is living in sin without pushing them away? Ngizothatha lokuqala i-relationship I think kumele yenzeke mhlawumbe singathatha a big circle, kumele yenzeke ngaphakathi kule circle, and i-circle yeqiniso, okusho ukuthi ayenzeki outside the truth, yenzeka inside the truth. So yenzeka kuma-boundaries evangeli, kuma-boundaries ezwi likaNkulunkulu. Even abapostoli sokhumbula kwizenzo bathi kubaphathi laba babusi silalele nina yini noma silalele uNkulunkulu. Into ezaqala kubazalwane uNkulunkulu ozaqala. Actually uNkulunkulu uyiyona yonke into. Sesithi noma sihlukanise sithi uNkulunkulu phezulu kwako konke, bese kuba abanye abantu, bese kuba wena egcineni. Okusho ukuthi uNkulunkulu esimdumisayo, asidumisa abantu. uNkulunkulu esifuna ukumplease ngayo yonke into, asiplease abantu. Then bese abantu siyabathanda ke, sibanikeza uthando, bese izinto siyayisebenzisa. Okusho ukuthi ke ubudlelwano benzeka inside the truth, benzeka kule circle leyiqiniso, kwenzeka ngaphakathi kuyona i-circle leyiqiniso. So ngingayibeka kanjalo, especially kule ethi ngiba loyal kangakanani kuNkulunkulu nokuba loyal kwi-friend. Ngiba loyal kuNkulunkulu, ngithobela iqiniso, ngihamba ngevangeli, and ubudlelwano bethu benzeka inside kulawo ma-boundaries lapho. Kusho ukuthi ubudlelwano bunama-boundaries, and ama-boundaries ama-boundary eqiniso. Bazalwane, kulo ukuthi ungamconfronta njani umzalwane ngesono without ukumpusha away. Ngicabanga ukuthi kubalulekile lapho kwinto ezimbili. One, i-approach yethu bekumele ibonise umthetho kaJesu methi yenza lokhu kwabanye ubungathanda kwenziwe nakuwe. Indlela ubungathanda ukukhulunywe nawe, indlela bekumele nawe ukhuluma ngayo moyo mu-approacha for isono umzalwane. So ibalulekile ukuthi ibe luthando, ibe indlela nawe ubuzoyithanda mayenziwa kuwe. But two, bazalwane, I don't think i-goal enkulu should be ukuthi angapusheki away. Sometimes abanye abantu bazopushwa away liqiniso. Will you change iqiniso if i-goal yakho ukuthi ungampusha away? So in other words, kumele i-approach yami ibe as best as possible as far as I can tell. But even sekunjalo abanye abantu bangapusheka away because kuMatthew 18 kukhona umuntu ogcina kuyofika even ibandla lithi ibandla alisamthathi njengomzalwane. Bekufika oqala kwafika ababini abathathu kwafika even ibandla lizombonisa ngesono, still wangaphenduki. I don't think the approach first person was wrong. I don't think the approach 2-3 witnesses was wrong. I don't even think we are passage approach ebandla was the problem. Ungaphenduki bekuyiyo inkinga. So kumele nathi sibheke izinto zombili ukuthi mina ngendlela endima-approach ngayo indlela nami engingathanda uku-approacha ngayo na, enenhlonipho, ecabangelayo, i-dignity yakhe ibambela phezulu, enothando, enesineke, egentle, ibinjalo na. Sekunjalo kodwa kusengenzeka ngabuyi. So i-goal yami should be ukuthi I want to honor God and win them to Christ, not necessarily ukuthi angaphoxeki ahambe, because kungagcina so ungakhulumi lonke iqiniso if i-goal yakho is just ukuthi angaphoxeki ahambe. Sebo osele into othi ungawakha kanjani umngane with the opposite gender, and kodwa ube right, ube healthy. Awubaleki ukuzanazi
baba. Ungabakhi umngani. Yeah, I would say ungabakhi ubungani obungaphandle kwebandla. I think i-relationship noma ubudlelwano kumele benzeke kwi-context yebandla la sifunda khona izwi likaNkulunkulu, sicula ndawonye, sidla amakhekhe ndawonye, senze izinto ndawonye as abazalwane. Ngaleyo ndlela leyo sithola ithuba lokwazana, sithola ithuba lokukhathalelana njengabazalwane, sithola ithuba lokwenza yonke into kwi-context yebandla. Even kwathina as abafundisi kunama-counseling owazi ukuthi ngeke ngiye kule ngingahambanga nonkosikazi wami, noma ngeke ngiyenze sisobabili. Ngamane masiyenza sisobabili sivela nesikhanselane ngesikhathi kudliwa amakhekhe nje siyikhulumele. Abazalwane abanye baxoxa ngapha nathi siyayikhulumela, siyakhanselana. Why sibalekela ukungalinikezi ithuba isono. Nathi bazalwane singazethembi kakhulu ukuthi ugcina uzethemba ukuthi hayi mina ngeke ngiwele esonweni, ngeke ngimlimaze umzalwane, singazethembi. Uvelane nje ungabenzi ubudlelwano outside of i-context yabazalwane bonke abanye. Mhlawumbe omncane nje bazalwane kumele siyibuze nale ukuthi yini esiyidinga kangaka kubantu be-opposite sex esingayitholiyo kubafowethu? Yini esiyidinga ko-brother esingayitholiyo kosisi bethu? What type of encouragement? Yeyiphi encouragement siyifunayo? What type of ear, listening ear? What type of sympathy? Yeyiphi lento siyifuna kwi-opposite sex esingayitholiyo kobhuti bethu if sibobhuti, esingayitholiyo kosisi bethu if sibosisi? I think umbuzo kumele siwubuze nathi bazalwane. What then are we looking for? If we are saying even the sisters are not enough or the brothers are not enough, then suddenly question mark, what are we then looking for? What type of friendship are we looking for if sister to sister is not enough? Ngicela imibuzo la on the floor kodwa wanibuza saqhamuka sibona lapha silibele thatha umnikelo before siqale session. So ngicela kube khona basatheleza izinto abayibeke lapho khona makhona umzali ukuthi ngihamba sosicela isikhathi namhlanje kodwa-ke akwazi ukusipha befisa ukusipha khona, otherwise masiqeda sosinikeza sonke i-chance ukuthi sizonikela. Mina sento sokuqala lapha umyeni isikhona esinye lapha emumva, isikhona sokugcina. Okay, lezi zombili okwamanje ngabuza yini nani? Angisathi sobamtekelele ngamawathi sibawumeli sokuphambili. Ngicela ukubuza lapho befundisa ngoba kune-advice phakathi ngoba nombuzo engizobuza sengabuza nabafundisi abanye abahlukahlukene. Yokuthi kuyinsizwa esafuna ukungena emshadweni wenze njani mayelana nokuthi uthatha umuntu osindisiwe na ngoba mina ngiyakholwa ngisindisiwe, noma uthatha umuntu ongasindisiwe ukuze kanjani bona ezinye iy'mpendulo zabafundisi zithi yes, ungamthatha umuntu ongasindisiwe bese ley'lela izathu ey'thile ngokwehlukana kwabo. So ngifuna ukuthola advice lana ngoba thina singakangeni emshadweni mhlawumbe singagcina sesenza ngisho ama-mistakes unnecessary ngenxa yama-advances fethu wathola ukuthi noma usindisiwe ukhona kodwa uthanda ungambona umuntu ongasindisiwe umthande futhi niphila kahle kumele peace. So kubaningi nje kodwa ngifisa ukuthola namhlanje ukuze ngambuyele emuva ngibhekane ukuthi ungasedecide ukungena emshadweni uthatha umuntu okanjani ngoba abanye bathi yes right, abanye bathi cha, ngoba abanye bathi bahlukumezekile kakhulu beshadela abantu abasindisiwe njengokuthi ushade umuntu osindisiwe, bantu mhlawumbe nami ngihlukumezeka le ndlela yokuthi kanti umuntu usindiswe kanjani umuntu ongiphatha kabuhlungu kanje nangendlela ebuhlungu kangaka. Ngoba abanye banama-experience abake bangishekela wona ukuthi msitheleni emshadweni nomuntu usindisiwe sobabili kodwa ngahlala neminoke endlini mafinoke endlini inje ukuthi yakhona. Cela isithathe nalokho lapha emumva.
Yes, thank you as well. Alright, sezwa ukuthi sishaqala nomngane siqhubeka nesabantwana nomhloko. Khona ukuthini ukuthi cela-ke abafundisi baphendule lemibuzo emibili. Baba Myeni, akupatanisa lo mbuzo. Noma umuntu bengafisa ukupatanisa, uma ngabe umfundisi opatanisayo ezisa ubuhlungu kakhulu makumfundisi opatanisayo. Izwi kaNkulunkulu liclear lithi, do not be yoked together with unbelievers. Do not, it's a commandment injalo ayijini. And uNkulunkulu anikeza izizathu. Number one, athi kunalunga kuni, kunabudlelwane kuni phakathi kokulunga nokungalungi. What does righteousness have in common with unrighteousness? Okwesibili, what does wickedness have in common nawe nosekhanyeni? Athi ubumnyama nokukhanya kunabudlelwane kubi. Athi kunavumelwana kuphi? What agreement? Now ubeka lezi zinto zibe ziningi and uNkulunkulu uhlakaniphile uqale ngokuthi do not. Now uzoyenza leyo nto leyo uthathe indoda owesifazane owesizwe kuzokubhedela mfowethu, kuba mnandi manje yonke into kuyokubhedela later on kuzokubhedela. Nayi into esingafuna ukuyifundisa noma befundisa singafuna ukukhuluma ngayo. Mawubheka encwadini ka-Ezra, abantwana baka-Israyeli bashade nabantu bezizwe. They yoked themselves with unbelievers. Mawufunda incwadi ka-Ezra, mawufika ku-chapter 9, chapter 10, 7, 8, 9, 10 ukuqhubeka njalo. They then go back bayakonfessa kuNkulunkulu ukuthi lento abayenzile i-wrong, because uNkulunkulu bona bacanga ukuthi right bazalanisa baba ney'ngane. Uyazi ukuthi isiphetho yini? Baya ku-Ezra, improfethi kaNkulunkulu ukuthi they must divorce these foreign wives with their children. Now that is serious, because ubhidlika imizi. Ukubhidlika imizi ukuze babuye babe right noNkulunkulu kufanele bahlukanise nalabafazi bezizwe ney'ngane zabo. Now uNkulunkulu just because ikhuleka ukhoza, just because ikhuleke uMgqibelo usuke eGoli eza la, just because ikhuleke uNkosi emshadweni womuntu ongasindisiwe nosindisiwe, locabanga ukuthi uNkulunkulu is going to be part of that thing. He's not part of that thing. It's only different mangabe uphendukela so semshadweni. It's a different story altogether. Yeah. Kodwa mawusindisiwe intentionally uyoshada umuntu ongasindisiwe, yimbi kabi mangabe umfundisi u-advise kanjalo. Yimbi kakhulu, ayipataniswa, there's no patanishing. Siyabonga ukuthi mhlambe uku-eda into eyodwa ngathi kuGenesis iBhayibheli lithi akuhle ukuthi indoda ibe yodwa, ukuthi umshado uvezwe ngazi ukuthi uzofulfilla ubudlelwano noma i-friendship. But then masufika ku-Efesu as i-revelation iprogressa ithi inkulu imfihlakalo kodwa uKristu nebandla. Okusho ukuthi masikhuluma ngomshado, it's more than to fulfill your loneliness. It's about Christ and the church. So you look at imishado yabantu abangakholwa mhlawumbe abanye, you say, wow, yes, I'm even on TikTok. This is not about that. It's about Christ and the church. It's about understanding ukuthi ithini role kaKristu, understanding ukuthi ithini role yebandla, and i-desire noma inhloso kuba ukuveza leyo nkazimulo kaNkulunkulu. Okusho ukuthi umshado ezabazalwane kungaphezulu kwami, umshado ungaphezulu kwethu sowuthuthi besishadile. Umshado uNkulunkulu esebenza ngomshado to communicate a certain message. So unless ezabazalwane umshado sowubuka ngaphezulu kwethu ezinto engaphezulu kwethu sobabili ezinto kaNkulunkulu, then that's where sicabanga ukuthi ungashada nomuntu ongakholwa
but nange nje sorry so siyambona ku TikTok babukeke ngathi ba right ngokwabantu kodwa are they fulfilling intando kaNkulunkulu ukuthi umshado kumele uthube yini? Yeah, mhlawumbe before the respond bakunxusa numbers abane balekani lapho sukani lapho bazalwane sukani lapho lonto iyasenza singabaze nokukholwa kwakho muzongena ubheke ngamehlo amabili kumuntu ongamfuniyo uJesu. Kumele ukubuza ukuthi if lo muntu akamfuni uJesu wena uthi uJesu iyona nto ibalulekileyo uyena umuntu abalulekileyo empilweni yakho ihlangana kuphi? Kukhona something is missing there bazalwane. Insanda wena uqala umthathe serious uJesu. Uyakhonza umuntu nje ozisontelayo. Ungunomasonto nje. The serious bazalwane ukuthi please there is a danger there. Into yonkolo umuntu okholwayo ongakholwayo there's a big difference. If insindiso neBhayibheli iqiniso nomusa iqiniso nomoya ongcwele iqiniso, if isidalwa sesishintshile isidala sekukhona esisha, if liqiniso lokuzalwa kabusha ukhona umehluko umuntu okholwayo nongakholwayo. Ubuthi uthi if usindiswe kuqala umfo obukade uvana naye kwenzeka kanjani? Nizo awuzubuyela kuye bazawuthi anisafuna ukuba ifriend yakho sixabene ngoku. No, usifundisa ngothando lithi inkolo lethu. But kuzokwehluka the more ukhula wena evangelini ubuhlobo benu buzoziqhekekela bona. Zimbili into ezokwenza ubuhlobo benu awudingi ukuyokuqhaqha ubuhlobo ukuthi siyehlukana. Udinga wena ukukhula kuJesu ukhulume ngoJesu. Udinga ukuphila ubungcwele uthande uJesu. Nakumngane wakho udinga ukuphila ubungcwele uthande uJesu. If umngane wakho uyayithanda leyo uzoqhubeka. And in fact inkosi nazimbonasa umuso kube nguyosindiswayo. Siyanastana bazalwane. But into eyenzeka isikhathi esininzi ugcina seyithi uyabhora. Because wena sowuthetha ngesono nobungcwele. Sowuthetha ukuthi akuyondlela ukukhuluma le iBhayibheli sifundisa sibheke ulwimi lethu. Indlela esikhuluma ngayo, indlela esithatha ngayo sisi, indlela esithatha ngayo imali, indlela esithatha ngayo ifamily, indlela esithatha ngayo abazali, indlela esenza ngayo esikolweni. iBhayibheli ichaphazela yonke indawo yempilo yethu. So the more wena ukhula ukufana noJesu yena engakhuli ukufana noJesu kuba kasindiswanga, the more ubuhlobo buzoziqhaqhekela bona. Buhle babuqhaqhwa ivangeli. Nabungaqhaqhwa ngenxa ukuthi wena uyacompromise, uyathula kumhlobo wakho because benikade nikhuluma ngezinye izinto. Khula kuJesu, ukhulume ngoJesu, ukhulekele umfowenu, ubheke ukuthi uba kanjani umhlobo wenu. Ngiyajabula ngabazalwane nekunye njengoba ngisho. Yokushada umuntu ongakholwa ngoba ngikade sokuthi sikhuluma ngakanani isenzo sokuba abantu engingakusho mina nabazalwane asinakhathalisa ukuthi sibone ukuthi impilo izoba kanjani emhlabeni ngoba kuyiqiniso ukuthi sometimes impilo emhlabeni iyaba ngcono umshado umuntu ongakholwa ushada umuntu okholwa mhlawumbe unemali mhlawumbe futhi unanothando akakushayeka kuhlukumezi uphethe kahle ucelile yonke into right okwasemhlabeni mhlawumbe nokholwayo uliqalekele mhlawumbe usalwa nanesono sokuvila mhlawumbe akakwazi ukukhuluma kahle uyakuthethisa ngenzeka kuphosile kodwa let's not the comparison into abafundisi abayishoyo uma ushada umuntu ongakholwa mina mangibala nje iqondo nami kunezinto eziwu-3 at stake la. Okokuqala isono ushada umuntu ongakholwa uyazi uNkulunkulu useshilo. So into yenzayo wenza isono wazi uyifaka emthunuzweni, yazi umthunuzo isilahla esibheke phansi. Sesono. Ungabo assume ukuthi uyokwazi ukuphendula. Uphendula isipho esiphiwe uNkulunkulu. Uma uqala isono usazi do not assume ukuthi ngizophenduka lo mthununu uzobreka somewhere in between. Sometimes nokuqala isono akuphendukeki sekuyindlela yakhe ebhekwe esihobhenileyo for your own soul. So lesi sinqumo osithatha consciously uNkulunkulu uthi engayenzi lento kodwa uzoyenza lento. Leyo nhliziyo umthulunuzo mhlawumbe uyophela esihobheni. That's the first thing at stake. Second thing at stake la umethi uNkulunkulu asingashada abantu abangakholwa ingenxa yokuthi isikhathi esiningi bayasusa enkosini ekakhulukazi mayiphethe kahle
ngoba ngithi uphethe kahle uyakuthanda ukwenzela yonke into uyanqena ukumphotha awuzulokhu uvuke enkonzweni lokuthandaza enkulunkulayo uthambisa usukile enkosini uIsrael wayesho njalo umfundisi kaNdesho nje ethi abangashadiswa. So that's the second thing ukuthi wena uzosuka enkosini most likely vele ngokuqala nje uthi uyamthatha seven steps zokuqala. Number 3, I hope they izozwela kunanisenzi mawushada umuntu ongakholwa isikhathi esiningi uyisa abantwana bakho esikhopho. Ekakhulukazi uma umuntu wesifazane ushada indoda engakholwa bese uNkulunkulu ephuthisisa ngey'ngane zabafana. Isikhathi esiningi iy'ngane zabafana zizomlandela ubaba. So-ke ufuna ukuzala iy'ngane ezizofundiswa umuntu mhlawumbe uthandekayo uyathandela kodwa wathanda namadlozi. So-ke ngokucabanga nalokhu ukuthi iy'ngane zakho zizala nomshado ulekelana nosathane wena ukuthi zibhujiswe yelilanga iy'ngane nesinumuza. Just one line nje mfundisi. Shuthi masithi asingashadi nabantu abangakholwa sisho ukuthi o sister no bhuti abakholwayo bangajoli nabantu abangakholwa. Amen. Because kwesinye isikhathi kuba nzima imijolo le yokucasha nomuntu okholwayo. Kuba lula kakhulu imijolo nabantu abangakholwa. Okunye ukuthi mase sesifuna ukulungiselela ukushada uJames I think uyibeka kalula ukuthi ukukholwa ongayivezi imisebenzi kufana nokukholwa okufile. Okusho ukuthi mase sishada nomuntu oyikholwa sisho ukuthi ke nalozibiza ngomzalwane manje mubheke ukuthi uphila kanjani ngoba ngenzeka ukuthi uyibiza ngomzalwane kodwa indlela aphila ngayo ayibuvezi umzalwane. Only find out that after 10 years washada nomuntu ongakholwa ozibiza ukuthi umzalwane. So it's very strict lethi ngifuna ukushada nomuntu oyikholwa. Ngisho ngaphakathi ebandleni hayi ngaphandle kuphela. Ngimbheka nje ngoba ngifuna ukubona ukuthi yikholwa ngempela yini umzalwane. Zikhona iy'thelo ey'khombisa ukuthi umuntu okholwayo kuba priorities zakhe uthanda uJesu ukubalekela isono uyaconfessa yini zonke lezo zinto lezo uyazihlanganisa nabazalwane umuntu oyikholwa ngempela yini le angeke ngisurpriseke in after 10 years ukuthi ngashada nomuntu ongakholwa. Amen. Stella sithathe la eyothi manage isikhathi sami then sizobuya for one final round la sisibonisa. I want to ask, how do you fix yourself, or per se, how do you try to be a better person? I'm not perfect and I'm trying to be in a relationship for a long time and I think that's a problem. How do I maintain the friendship? At which point does a Christian have to cut off another believing friend? And the ultimate, what advice can be used to reduce the communication gap between youth and adults, mainly parents, that can allow difficult conversations to take place? Inzima yonke le. Mhlambe kulokuqala kungadepend ukuthi iziphi izinto ezenza ungakwazi ukuhlala ebudlelwaneni. Mhlambe into yokuqala ngabe ucela nje omunye umzalwane okhulile ukuthi akulekelele uku-identify ukuthi ucontribute kanjani ekuthela ubudlelwano bubhede noma bungahambi kahle. Ngiyenzeka ukuthi kunezono kunama-patterns ezono agcina enza ukuthi ungaphili nabantu noma ungahlali isikhathi eside nabantu. Mhlambe awubalaleli, you don't communicate, mhlawumbe awukhulumi kahle, mhlawumbe unenkinga yokuthukuthela, mhlawumbe awuxoleli. Ngiyenzeka ukuthi kune-pattern yezono ekumele ukuthi udile nayo leyenza ukuthi ungahlali kahle nabantu. So I think ungadinga ukuthi kube nomzalwane okhuluma naye, umzalwane okhulile ongamchazela ngobudlelwano oke waba kubona, umchazela ukuthi buphele kanjani bese umcela ukuthi ahambe nawe ijourney ukuthi nibheke ukuthi
wena as a person ingenzeka ukuthi inezona strugglisha nazo udinga ukusizwa kuzona, and then umzalwane akakulekelela ukusebenza kulezo zono lezo for your certification. What was the second? Nalo cut off ubungani nomuntu okholwayo, ukuthi when it's appropriate to do that, then khona ne communication gap between abazali nezingane ukuthi ingafika kanjani. From my perspective, there should be no reason why parallel cut off a relationship nomunye umzalwane. Because fanele ku addresswe lento enikeze isithombe noma enikeza imizwa noma umcabango cut off a relationship. Uma uthi you cut off a relationship nomzalwane, is that what it says? Nomzalwane. uNkulunkulu uthi within your powers do everything possible to be at peace with everyone. And uNkulunkulu kufanele sixazulule inkinga zethu. And uNkulunkulu uthi ilanga malingashoni, kunama-counseling, kunabefundisi, kunani. This person often cut off a relationship naye, nifele uJesu niyophila naye into eternity. Cut off abantu, cut off. You are going to spend eternity together. In our Father's house, there are many mansions, and in time we are going to share a mansion. I don't know. For the life of me, I cannot feel able to cut off a relationship. No mundo in DC where I fanele ngizifike nokufika leyo nto wena. Ithi yini inkinga siyisolva kanjani? Uma sindiswe ngempela naye uzoba nentshisakalo lokuthi asizakale. Uma engenayo intshisakalo lokusindiswa kanje ufuna i-counseling lo muntu loyo. So mlekelela athola i-counseling isolve leyo nkinga, but cut off, it's an absolute no. Ukhatha njani off umuntu uyohlala naye? iBhayibheli lithi Jesu mafika we are going to be with him forever. So sort your problems out and stop taking an easy way out. Kuleyo yokugqibela, I think igap between abazali nabantwana or even abadala nabancane, I think two things. One, i-roles ngesikwazi ukuzishintsha ezeBhayibheli. iBhayibheli iyathetha ngobudlelwano between abantwana nabazali, and ine-response eyibekayo kubantwana towards abazali, which is ukuthobela. Ibe nendlela nabazali eyibekayo ukuthi kumele bakhulise kanjani abantwana, hayi ngokubathukuthelisa, not to provoke them. So in other words, ezo roles asikwazi ukuzishintsha sithi bazoba just friends with no one ozolindela ukuthi athobele omunye. So ibalulekile leyo ukuthi because ikhusela kwabudlelwano into iBhayibheli esitshelayo ngobudlelwano between abazali nabantwana. But two, izoyidinga ne-level ye-sacrifice, uthando lolu lu-sacrificial. In other words, wena mzala uyazi into ya 30 seconds. Well, go and learn it. Abantwana bayayazi into ya 30 seconds. It may be a way ongakwazi uku-interacta nabo. Nani bantwana, yes, ikanje into, but understand ukuthi basuka apha abazali. One of the best things ukubridge igap, since ubuthetha nokuthi even to speak about issues, is each one to be interested ukuthi uNkulunkulu wenzani empilweni yabo. Like it's encouraging to say, young person asking umzali wasindiswa kanjani, how has been uhambo lwakho noKristu. You get to learn from uKristu esewalka nomzali, to be interested in that. How has it been? Zeziphi ingozi owazibonayo, to seek out advice, don't just wait ukuthi bengathi imposed kuwe, to seek out advice, to draw out advice from abazali. Kungabi ngathi sazi konke, kube khona ukuthobelana. I think if sinayo lo sacrificial love ukuthi ungafuni izinto zenzeke ngendlela yakho, ukwazi ukuzibeka kwisicathulo sakhe umzali or umntwana, izokwazi ukuzivula this conversation. Umntwana abone ukuthi actually we are willing ukunimamela. Ukumamela umntwana does not mean you are forsaking uba ngumzali. Kuthe ndiye kuba ngumzali ngoku. No, is still part of uba ngumzali, especially mabekhula abantwana ku generation lesikuyo. You do have to understand where they are. It doesn't mean you agree where they are, but in order to help kahle kumele uthole ukuthi
yini abhekene nayo. And if ayikho lo trust ekhona, ngeke ukwazi ukuba nalo environment. Last thing I create trust, be honest when you are in sin as a parent. Confess your sin as a parent. Sikhule bengavumeli ukuthi abantu abadala akushaya kanti ubungena kwacala noba seyithola icala ukuthi belingenalo uyabona nawe yonke ungakhulumi kwakho leyo sokushayisa le akasho ukuthi no ndenze iphutha ngixolele andifunanga ama facts kahle. In other words, mase u pretend ukuthi singuJesu masingabazali. uJesu nguye kuphela opheleleyo, thina sisenaso isono and kuhle sizithobe kubantwana. Yeah, mhlawumbe to add one thing for this in the context of ibandla ubudlelwano phakathi kwabantu abadala nabancane ngabizwa ngamagama ahlukene. Sometimes to mentorship, discipleship, sometimes to ama-co-workers ukusebenza ndawonye, depending ukuthi eliphi igama elisetshenziswa. Sibonile uPawule nobudlelwano nabafana abancane, uTimotheo. Sibonile kuTitus to abesifazane abadala mabakhulisa abesifazane abancane, kusetshenziswa nalapha amagama ahlukene. Ngicabanga ukuthi lento yokuvulelana ukuthi abancane bayafuna ukuya kwabadala nabadala bayafuna futhi ukwamukela abancane. Kunabazalwane nje from time to time, even kwamina abadala bahlezi bengicheck. I will share nje into encane. Our last conversation nomuntu umzalwane omfundisi ibiyakhelwe embuzweni emibili, and then ekuphenduleni lo mbuzo ngithathe mhlambe 15 minutes bese yena ekunginikeni ama-advice wathatha 45 minutes. Nombuzo wesibili, it was going to 1.5 hours sikhuluma naye, 2 questions. Why? Maye ngibuza umbuzo, I was willing to open up. That's why it took 15 minutes ukumtshela ukwenzakalani empilweni yami. Then I was willing ukungilekelela. That's why ithatha 45 minutes ukukhuluma nami maqondana nalokho. Ngamamazwi lento ethi unjani ingaphezulu kokuthi unjani. Isho ukwenzakalani empilweni yakho. Meaning you must be willing. I-conversation umuntu omdala ezofona bese ethi unjani, hamba kanjani, bese wena right. And that's it. So kumele umtshele ukwenzekani esikoleni, kwenzekani empilweni yakho, isiphi isono strugglation, akuvelane nje ukukhuluma nje. Then ngesikhathi ukhuluma ke athathe opportunity nayo ukuthi akhulume nawe akulekelele leso sono strugglation. Futhi awuphinde dimension lapho ifundeni ungakholwa konke ingane wena uyakholwa konke akholwa i-leyo dynamic. Koqala mfundisi ngingaveza ukuthi iBhayibheli kwilifeso lithi bantwana thomelana abazali, okusho ukuthi ekhaya kukholwa akusho ukuthi ngeke uzuhloniphe ekhaya. Okwesibili akusho ukuthi azikho nje izinto ezithinta life ongayifunda kumama kubaba, okusho that level nje ye respect kumele ukuthi ibe khona. But then iBhayibheli liyaveza uJesu Kristu kufika abantu bambuza lapha ukuthi nangu umfowenu nodadewenu bakubiza la. uJesu sethi ubani umfowethu nodadewethu? Bese uthi umfowethu nodadewethu laba ngoba baziqiniso engilaziyo. Okusho ukuthi there is that spiritual relationship unique oyishare nabazalwane. So ebandleni masusindisiwe uthola so much as unabo abazali benyama, and iBhayibheli alisho ukuthi asibalahle, sazobahlonipha, sazofunda izinto ezithile kubona, sazothatha amanye ama-advice ageneral athinta impilo, but usunobunye ubudlelwano obuspecial nalabo abakholwayo sebeyomama bakho. Thank you. Sebeyomama bakho, ubaba bakho, udadewenu ngaphakathi ebandleni likaNkulunkulu. Amen. So one last round bazalwane siyabonga sokucela izandla zokugcina la masakhona it's fine nesifundisi sisakhona 1 2 3 bese ke kumele ngicela ukunikeza one last right space in building for time.
Ngicela ngisatshele lezi zana izandla. Cela ukunika 30 seconds. Okay, bazalwane, mina ngikuthande kakhulu ngithi i-conference course mayikhuluma nge-discernment ne-instinct. One, as a parent, mina okungisizile is ukuba kwilevele abantwana bami. Lo qala ngiyakhumbula ukuthi nangangikhulisa ngendlela yasekhaya nje, engakhulunywa nje. Umfana ubona lapha lo mfana sishaya. But mase ngibuka kulo we-teenager manje sengicele uMondlane ukuthi angiphe discernment spirit. Nale instinct sesiyakwazi ukuthi sikhulume, ngiyakwazi ukuxolisa, ngiyakwazi ukubonga, ngiyakwazi ukuthethelela yabona. So nje ngithintile kakhulu nalela ngisho ukuthi umuntu ase engashaka nekholwa ayikho nje yabo kwangihlukumeza abantu yakwazi ukuthi ekholwa ithina esingayisebenzisa i-discernment spirit masabani ngoba siyasibona ukuthi hayi yena ulobolela kodwa hayi ingozile yosha lapha kodwa usuthi ngoba ngifuna ngibone nangifakele ukuthi sekume ungene empilweni kodwa nje mase sisebenzisa i-discernment umuntu uyakutshela before ungene nayibuzi kodwa-ke uyifake ukuthi hayi umfundisi useyazi uyagcina ubrada lapho usho welimi ufuna bengibona usisi ukuthi sengumedele nami ngingene so ngiyithintile le. Siyabonga. Cela sithathele Siyana namba esigcina isifuza ezabana ebewakhulu ukuthi bebuze ukuthi kungathi ishiya umzalwane yobheka phansi isibuze kwabafundisi ukuthi bayakwamukela ukuthi umzalwane bayisebonile besebenza i-counseling kusakala ukuze bakwazi ukuthi bayibonele abazalwane ukuthi bangakwazi ukuthi emshadweni baphilisane bakompathele. So isibuza ukuthi lekelele umzalwane ukuze ukuthi ashiye usisi ngoba kuyenzeka ukuthi masesemshadweni uthola ukuthi asazwani imali lokho. Vai descansar de mexer com o outro, eu fico só sobre o outro segmento. Bazalwane, kusuwazi ukuthi singana ama-friends lawa aseyishadile baba ama-friends bengakayitholi isindiso then lo munye i-friends isiyishadile isifunele ngoSankulunkulu ngabe kumele imali ihlukane nalo ngoba siyishadile kodwa yona akasilisiwe. Awubeke ngendlela ngizomphuzela ukushada nokusindiswa nesonto somuntu obe abangani bengakasindiswa hayi bengakashada bashadile bengakasindiswa bobabili bashade bengakasindiswa bobabili manje oyedwa usesindisiwe. Okay, ukuze ukuthi umshado uqhubeke yini noma uhlukaniswe. Masuko nokuthi uma kuvumelekile ukuthi bakhule umehluko omuphi nalowo nami esingisindisiwe nalowo ongasindiswa but ungiphuthi umshado usenomfo mhlawumbe ukuthi ngenyanga Angifani nalo umbuzo kaMamncane. Umshado yinto kaNkulunkulu. Ufuna ukuphinde ukugcizelela lokho. Umshado yinto kaNkulunkulu. Whether usindisiwe noma usindisiwe. Mawungena emshadweni ungena entweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu waqala umshado. Now, uNkulunkulu is very clear ukuthi osindisiwe nongasindiswanga bangashadi.
ongasindiswanga nongasindiswanga bangenza ngobashadisi impela ngoba kukho izwi lalingabashadisi. So ababili abangasindiswanga beze kimina bafuna ukushada. First thing engifele ngibatshele yona, kufanele ngibatshele ukuthi bangene entweni kaNkulunkulu. So abazukwazi ukuyigcina lento kaNkulunkulu uma bengazani noNkulunkulu. And ngiyenza very simple sometimes ngithi awukwazi ukuthenga imoto yakwa-Toyota ufuna ukuyifaka ama-plugs nama-filters we-Mercedes. Ngeke iperforme kahle leyo moto because akuyona i-specification sayo. So uma sindisiwe uyongena entweni kaNkulunkulu yazi ukuthi uyoyifaka entweni kaNkulunkulu, you need to read the owner's manual for that thing ukuthi function ngale ndlela efuna ufunction ngayo. So i-counseling is angazi ukuthi it's ngaphandle kwe-counseling labantu abashadisayo ubalahla ubafaka esihogweni kakhulu babomncamo. I-counseling is so important because fanele iqale lapho ukuthi one fanele bazane noNkulunkulu. Yini inhloso kaNkulunkulu ngomshado? Sebakhulumile bobaba ukureflecta ubudlelwane phakathi kwakaKristu nebandla lakhe. Bazokwenza kanjani lokho bengafundiswanga? Fanele bazi ukuthi mawufika emshadweni uNkulunkulu udala umuntu wesilisa nowesifazane equally. So we are all equal before uNkulunkulu. So lo ongasindisiwe shada omunye ongasindisiwe uzoza nazinto zeculture ukuthi ungaphansi kwami wena. No, bakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu bobabili, banomoya ongcwele, banomoya kaNkulunkulu bobabili, uNkulunkulu babusise bobabili, wathi kubona bazale bangisa umhlaba, babuse bobabili. Fanele ba-understand ukuthi i-equality nama-roles kuhlukile. Kune-role yomuntu wesilisa, kune-role yomuntu wesifazane. Uma owesifazane efuna ukudlala i-role yomuntu wesilisa, izophahlazeka lelibhanoyi. So counseling is I cannot overemphasize the counseling. Ibaluleke kakhulu. And uma kushada abantu abangasindisiwe, becela umfundisi ukuthi abashadise, icebo likaNkulunkulu ukuthi bashindiswe labantu. Yeah, let me leave it there. I can go on and on. It makes me excited because that's what I do all the time. Absolutely. Hey, mfethu yabona angibeka nje ngiyathanda ukukhanselisha belungu because la ku counseling siveza izinto ezikhombisayo ukuthi you are not compatible. You are not compatible. Nicabanga ukuthi niyathandana impela mhlawumbe niyathandana ngokweqiniso but you are not compatible. And ngithandana ebelungwini because mawusiveza lezi zinto ebelungwini bavele bayikhole off engagement. And na into engayifuni mina angifuni ukuthi uze for counseling mina senedate yomshado. Ongeze uyi-counseling mina senilobonene senishadile. I mean this thing is just an academic exercise. No. Ngifuna umuntu ozoza for counseling khona indoda la ezeyazi ngomstyle yangitshela yangikhombisa nosisi emthandayo. Khona namuhla. That is where they must start. Abastarting ngokudata, bastarta ngokubona ukuthi lento ayicabanga ukuthi umshado iyona, ilona lentombazana ayicabanga ukuthi iyona. Lento bona bababili abayicabanga ukuthi umshado ile uNkulunkulu ayifunayo. And you start them out. Yes, there are so many things emshadweni ezenza ningabi compatible. Lo i-firstborn nalo i-firstborn. By nature of being firstborn, uBosi takes an initiative. Nalo uBosi takes an initiative. Mayengeke ivele lento emshadweni ukuthi lalela
there's going to be iron sharpening iron, kuzoba nama-sparks la ekhaya. Lama-sparks asho ukuthi wena njengendoda lo muntu lo wesifazane u-undermine irole yakho. No, ujwayele vele kusukela ekhaya, uyena bevala amawindi, uyena bebona ukuthi ingane ziyadla, uyena ujwayele, it's natural. So ifika la kwi-counseling ukuthi aka-undermine irole yakho. Yayizwa le, nawe ndoda, nawe wena wesifazane, lalelayo, lo akusasi irole yakho, irole wesilisa. Bese niyadecide ukuthi uzozithoba noma ngeke uyithobe. By the way, baba uMncamo, sengibaqoshile abanye mina kaningi bangakutshela ekhaya. We are not compatible. You can't waste my time, and I'm not going to waste your time. I've done it many a times. I've done it many a times. Trust me. What's the difference? Why would you ask the Mhlobo ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma ngayo kokubili. Liyasho ukuthi okholwayo akumele ukuthi ashade nongakholwa. Kusho ukuthi mase usukholwa already uNkulunkulu uthi anikwazi ukuboshelwa ejokeni linye, anikwazi ukushada. Uthi Paul ku1 Corinthians 10 akube senkosini. So ngaphezulu kwa wonke ama reasons okusebenza nongasebenzi ukuthi uNkulunkulu uthi ningashadi nabantu abangakholwa. So as abazalwane, as abantu abasindisiwe sithobela uNkulunkulu senza lokho uNkulunkulu akushoyo. But makwenzeka kuba khona umuntu osindiswa kade sebevele sebekholwa, umpostoli uPaul again 1 Corinthians 10 uyasho ukuthi abangahlukani ngoba sikhona isibusiso. If indoda ithi iyaqhubeka nokuhlala naye noma esewumzalwane, akaqhubeka ahlale ngoba sikhona isibusiso esizoba sikwifamily esiza nokuthi kukhona umzalwane kwifamily. It doesn't mean uzosindiswa noma ngeke asindiswe lo sikushiyele enkosini, but for the fact ukuthi kunomzalwane lo mshado ubusisekile ngokuthi kunomzalwane, so abaqhubeke bahlala. Even uPeter uyasho ukuthi uhlala kanjani nendoda engakholwa, uyayithobela, uyizuza ngaphandle kwamazwi ngokuyithobela. Ukuthi uthi ingoba izwi kaNkulunkulu liwaveza omabili lawo ma-provision. Mhlambe umzekelo ongalula ukuthi siubone abantu, intombazana ekholwayo kusisono ukuthi ilale nomuntu ingashadanga naye. So mawuthi uya-advise ukuthi angakwenzi lokho. Mase ekwenzile wakhulelwa, ungathi makenzeni ngomntwana? Ama-abort? Cha, mase ekhona umntwana ngeke uthi makama-abort, ngithi umntwana uzomgcina, but ukumgcina kusho ukuthi ku-right ukulala nomuntu ungashadanga. Siyanastela bazalwane, manithetha naye ngenamntwana ndithi baleka, bese pregnant ndithi umntwana makagcine. Lo nto aziphikisani lezo zinto. Ibisisono ithulale nomuntu ungashadanga naye, but ngeke siyopanisha umntwana yengoku. Mase kukhona umntwana, there's a different provision ezisitsho umfowethu. Laba bantu bebengasindiswa ngowabili bashada, then uNkulunkulu waveza umusa komnye. Asikwazi ukuthi ayichithana nomshado ngoku ngenxa sekufike umusa, sekufike insindiso. Asikwazi kusho njalo. But wena usindisiweyo ungekangena emshadweni, mawuthi wena uyongena nomuntu ongashadanga, wena ungena ubhekile, akusosimo osifumene kuso wasindiswa songaphakathi. Wena uchallenge izwi laNkulunkulu uqobo. And umbuzo esisala nawe because ingathi le question yabuya uzozimela ngelithini phambi kaNkulunkulu. How will you really stand? How will you justify ukwenza lokho ukuphambene naye ngamabomu? Bazana kunzima even ukuphenduka mawusenza isono ngamabomu. Kunzima ukuzisola, kunzima even ukuba nonembeza mawusenza ngamabomu. Kunzima ukukhuleka sowuva inhlungu emshadweni, ukubuyela kuNkulunkulu sothi uNkulunkulu usho njani mongene ngamabomu. One line mfundisi lapha we counseling, ngiyathanda i-premarital counseling ngoba ifundisa ukuthi noma senishadile nizophinde niphile nge-counseling futhi. So I think one of ama struggles abakhona ma ningayenzanga i-counseling ningakashadi ukuthi mase ninenkinga
indoda iyama ithi ezakami inkinga zixoxwa nabantu. Athi uthi uyahlukumezeka unkosikazi athi nje ungalingi waphuma wahamba lo mfundisi uthi umkhwenyana wakho usuzohamba uhlala. So iyasifundisa lento ukuthi thina njengabazalwana sifeli ngaphakathi. Siyahamba siye kumfundisi sithi siyahluleka bese sithi siyayazi lento. Sasifundile futhi ngesikhathi ufundisa ukuthi sesiyahluleka iyona manje. Aphinde futhi umfundisi lokho emcathulile. Ngalowo ndlela ke nikwazi ukuhlala 10 years njengoba. Amen. Amen. Especially uzokwenza manje isikhathi sisebenza kakhulu phakathi. Futhi manje lapha khona okuningi ukusalile emjondweni uthathe ihamba ihlala nomngena endlini sokuthokoza nje. Uzokwenza manje ngizocela ukuthi nginikeze umfundisi uNkosi ithuba lokubonga bese abahlabelayo beyeza umfundisi sakhuluma beze sihlabele ihubo elilodwa. Ngizocela umfundisi uMgqibelo-ke abuye azovala ngomkhuleko asibonge enkosini masincengele enkosini ngazo zonke izinto asifundise zona. Ngicela senze kanjalo singabakhulula umfundisi uNkosi abonge abahlajayo beze ngaphambili. Ngicela umnikelo siwuthathe mase sikhula so ma beqeda ukuhlabela